No problem. Intambo eziningi ne. Intambo. All right. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Thank you so much for tuning in. And igama lami ke ngu-ST wakaDlamini. Siyabonga kakhulu bafethu for taking your time. Nizoba kanye nathi la kakhulu. I appreciate you so much, so much, so much. I know that for you to watch these videos, it takes your money. You buy data, you pay your Wi-Fi and everything. So it takes money for you to watch all these things. So that's why I'm so very much appreciative for that. Thank you so much, bafowethu. Can you please also do me this favor? Just mention where are you watching us from. Thina sila eJoburg, la ezibuya khona. So ke siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu ke alokhu anigcine njalo, anibusise nilapho emakhaya. La namhlanje siphethe utata Scott. Ngibiza kahle? Yebo, biza kahle. Biza kahle. Ubiza kahle. Scott. Siphethe umfundisi Scott esinaye khona khona la ekhaya. Wakwazivakashela kancane sile endlini, sathi ukuxoxa naye kancane about his journey of life. Quite interesting. So nje yeah, namhlanje sinaye la, noma isikhathi sethu ke sithe ukuba sincane, but I believe ukuthi you'll enjoy testimony yakhe. But before that, niyazi nani ukuthi siyathanda ukuthi before we start our show, just for us to pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. Thank you, Lord. In the name of Jesus Christ, Oh, we we give you the pray praise, the that, oh honor, God, the honor that you comes touch your today. people. Yes, In the Lord, name touch of their Jesus hearts in Christ, in Jesus' the mighty name name. of Jesus Christ, Oh, we we honor bless you your and name, we mighty God, love Father, you. and give you all the Oh, Holy glory, the honor Spirit, that come thank you, today. thank you, In the thank you, mighty name Father. of We Jesus love you Christ, so Lord, we much. thank you, Lord. In the name Even for the of viewers at Jesus home, my Christ, oh God, God, we Father, surrender watching ourselves, the we media, Lord, surrender our in Jesus' minds. mighty name. In the Father, name of bless Jesus them Christ, according to cleanse your us, oh riches God, and as we are Christ about to Jesus, start. and meet In the them name in the of name of Jesus Jesus Christ Christ, of Nazareth. let it be your glory. Hallelujah. In Jesus' Oh, we mighty bless you. name, we thank you, Lord. In Jesus' Amen. name, amen. Baba Scott, Yebo mfundisi wami, niyaphila. asiyaphila. Thank you so much for coming. Kubonga mina. Mfundisi wami, ngiyazi ukuthi wena unobufakazi obude. Sesifikile la, wawuzivakashela endlini, sesifikile la, siyazi ukuthi hayi sizo organize uphinde usivakashele mfundisi wami. Yeah, sithe nje sithi ukukhayijeka namhlanje, sikhayijekhile. So nje thank you so much for coming mfundisi wami. Siyabonga kakhulu. Maybe nakulaba aqala ukubona, just your introduction nje bona. Or introduction. Yes. Ngithanda ukubingelela emakhaya nakubabukeli Yes sir. Lapho enikhona. Ngithi uNkulunkulu anibusise egameni kaJesu Kristu. Mina igama nguMichael, Michael Scott. Yeah, nguMichael Scott owakuzalwa, ngazalelwa eNatalspruit. Ngazalelwa eNatalspruit empilisweni, ngakhulela eSpruit, mara kwathi makuhamba kwesikhathi ke kwakholwa ukuthi manje fanele ngithathwe umalume no-anti bayongikhulisa, sayosihamba sayohlala eMfulo North. So eMfulo North lapho ngikhulele khona, ngacala nesikolo khona. Ya, mara ukuzalwa, ngokuzalwa ngizalelwe eNatalspruit. Mfundisi, awukusithathe usibeke, sake sathi masixoxa the other day off air about your life journey. Ngiyazi ukuthi abanye noma wakwayikhuluma le episode yakule episode yakhe yakadlule, ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe bazobe beqala ukuyibona le. Maybe just ukuthi brief kancane kuleya episode yakho about your life journey, izinto wakwa experience. Umfundisi eze efinyelele lakho nesindiswe khona. Usindiswa njani, and who preached the gospel to you and you find yourself born again? Ukuthi ke mina ke mangisindiswa, ngasindiswa mina ngisemncane kakhulu, at the age of 13 14 years, eRema Bible Church. Rema Kholi eRandburg. Kulapho ke ngayamkela uJesu Christ as my Lord and personal savior. And then ngaqala ngahamba inkonzo yabazalwane, but by then bengisesemncane, bengise not matured ngento ze spiritual, into zaNkulunkulu. Then ke ngisahamba leyo journey leyo, kwathi one day ngisesontweni eRema, inkonzo yasekuseni, lapho ke bathi babize altar call. By then mina bese ngisindisiwe. Mababize altar call, abantu baphume bayothandazelwa uPastor Ray Makholi. So mina mangise esithini, kube nedemon elikhuluma nami lithi, "No, konke lokho okubonayo Michael, konke lokubonayo nalama miracles enzakayo amanga." uJesu noNkulunkulu akekho. So eish, lento ithi mayifika ingithashe ngenye indlela, yangithasha that even I have to backslide now, ukuthi no, that's not ready, although bengibona the nature, abantu, konke nje sikubonayo emhlabeni, that's been God created. But now the enemy have come into me and deceived me and said, "No, all these things that you are seeing, that God does not exist, Jesus Christ does not exist." So then I backslided. So as I backslided, I was still very young. Yeah, then ngamitha ama friends engibe ngikhula nawo eMfulo, and then as sibe siqhubeka siphila kanjalo, ngathola umsebenzi mina. I think benginabo ma 15 16 years. Ngathola umsebenzi eDisney, ebesenza ama-chippies. Then kulapho ke saqala, ngathi mangithola isalary lama friends, with the salary we could buy guns. Yeah, with the salary we could buy guns, and then sibe sifome i-group. Masifoma i-group, safoma i-group ukuthi manje, although ke the time bekuyisikhathi sama politicians, after bo 1976 kweza i-armed struggle, kuliwe into njengalezo. So thina ke besi-involve, mina bengi-involve kuma-politiki, especially ANC, ngoba ekhaya vele mina ekhaya eMelo, umama, ubaba ozala ubaba nomama ozala umamami obakasigudla. Ugogo nankosi, umkhulu uSigudla, uJohannes uSigudla, bekanjinga inkulu eSouth Africa, ebekachasise ANC financially, abathatha base exile. So nevertheless ke ugogo ke wahlukumeza amabhunu, athi mamhlukeza amabhunu ugogo ngendlela ukuthi she was being very abused, beze bamxosha nasendlini. Then ke whereby satshintsha isibongo ukuthi manje sesi-Scott, and then sabiza ukuthi ngamakhaladi, kanti ugogo bekabalekela amabhunu ukuthi angambambi. So by that time it was very critical. So ngikhulile no ugogo ungikhulisile, umalume no-aunt bangikhulisile. Umama yena bekashadile, ahlala eNewcastle, ashade ka Newcastle kaMchunu. Then ke mina ngikhula mina, ubabami ke waseNatalspruit. Ubaba ke wathenga, waba siyashift ayohlala eVereeniging. EVereeniging ubaba waqala ke, waqala amateksi, waba umuntu amabhizinisi, amaplaza, into njengalezo. Yeah, so mangithi peace be upon him, let his soul spirit rest in peace, because baba wa commit suicide. And then makuhamba kwesikhathi, isikhathi silibe sihamba, sengilibele ngiyigangster lapho. And then ngashada uCecilia, ngaba nabantwana abayithu noCecilia. Mangishada noCecilia, ngithole kule situation vele engilibe ngiyo, ukuthi vele ushade isigebengu, ushade igangster, imafia, yabo. So ke impilo yami yachange after being backslided. Mangiceda ubackslider, yachange impilo, ngaqala ngaphila impilo yesibhamu. So I live by gun, bengiphila ngesibhamu. And then kuthe mang backslider, ngiyeka uJesu, ngangena manje ku Satanism. Ku Satanism fanele manje ngi-initiate ku Satanism, ukuthi no, fanele manje ngisebenzise umuthi, ngihambe inyanga, ngifasa amabhandi, so black magic. Ngaphila leyo mpilo ke ukuthi masenza izinto sivenishe, singabonakali. So kwalibela kuhamba kuhamba, isilibe isikhathi sihamba, sengishadile noCecilia, sesinabantwana abayi-2. Umntwana wokuqala bekana 1 year, lo wokuqala bekana 2 years, lo munye bekana 6 months. Yeah, bekana 6 months. Kuthi one day on a Sunday, uCecilia bengekho, ngiphumile, ngiphume nama friends, as usual. So mangiphumile, mangibuya endlini, ngithola ukuthi uCecilia bathi akekho, uphumile uye kubo. Make kubo, ngithi, "Hayi, athi ngihambe ngiyombheka." Hayi, ngihambe ngiyombheka, ngimthole, ngimthole ukuthi ukwatile vele, kanti uqeda undlula epolice station, angibophisa ukuthi ngiphathe ibhamu, ngisigebengu. Then nga bengana bengekho aware, right ke? Okay, right kulona. So siplane ukuthi the following day mina nama friends sizohlangana, simithane. Masimithana nama friends, hayi, kube right, simithane ke, senze i-meeting yani encane. Masiqeda ukwenza i-meeting encane ke, hayi, siplane ukuthi manje ntambama sizohamba, so hold up, and then mas hold up, sothatha imali, unknowing mina ukuthi bengazi ukuthi I-plan bekuyi-plan ukuthi mina maybe befanele ukuthi kuleyo leyo lona ngibulawe mina, yabo. So it was into eyenziwa ama-friends ukuthi mangifika ukuthi no, bese mina ngiyadutshulwa, bese ngiyabulawa, ngiyabulawa. So ke unknowing, ngingazi ukuthi ngiyobushwa, ngiyobulawa. Usisila use ukubo ngalesikhathi leso nabantwana. So hayi, sifike vele isikhathi ke late ke ukuthi sihambe namageng, siphethe ibhamu, yeah. Sihambe ke manje siyo isikhathi saliwa vele, kusaliwa, saliwa amabhunu, ANC, kata Freedom Party nje, kungama chaos emhlabeni. So kwathi uMandela mabaphuma ejele, uMandela waphuma ejele bekuyi-11 February, mina ngiyi-2 i-birthday yami. So ngeyi-19 lento leyenzeka, ngeyi-19 masamba ke sithi so held up, bengigcoka isudu e-velvet ya, ngiyakhumbula, ne-shirt eli-blue. Asihambe ke, masithi se-approach as a middle finger, mina bengicala i-action. Uma ngicala i-action, then they must act. Ithe uma ngicala i-action, hey, I don't know what happened to that day. That day it was meant for me. Ibasho bathi every dog it's its day. It was my day ukuthi ngishone. So mathi ngiya-acta, ku-acteke, but uma ngi-acta ngithola ukuthi ngiyadutshulekwa, singiyadutshulwa, ama-bullet eza left and right, several bullets angena, afike angishaya ama-bullet. Ama-bullet uma wangishaya, uthola ukuthi unfortunately kube ne-bullet lingena kakhulu enhliziyweni ke manje. Le bullet isenhliziyweni lafika lashaya inhliziyo, layibhamuza, and then lashaya amaphaphu, na amaphaphu, ribs lisahlezi namanje. So mina me Iron Man, ngiphila nama bullets manje for 35 years, ngiphila nama bullets. So mangidutshuleka ke, eish, ngibone ukuthi ngisemzimeni ke manje, ngibaleke. That day I had strength that I never had before, because I have ran almost close to 15 20 20 kilometers ngibaleka. Ugijima. Ngigijima. Makufise ngikhathele, ngihambe ngeenyawo nakhona. Manje ngibaleka, so ngibaleka unknowing ukuthi bayangilandela, yabona, bangisale emuva. So ay, mangihamba manje ngibona ukuthi no, ngicritical, more especially inhliziyo. Bese ngiya decide ukuthi no man, akusingcono ukuthi nje manje ngife vele, ngoba impilo engiyiphila nakhona angiphila impilo right. Impilo engiyiphilayo, ngiphila impilo gangsterism, ngiyimafia, ngithengisa ibhama, arms, ama arm robbers, and then kuma drugs ngikhona, kuma counterfeit, bengenza ama drivers license, even ama IDs bengiwayenza. So Wenza ama-ID? Ama IDs, yeah. Ngixolisa Bengiwayenza. ukuphazamisa Yeah. kuleyo area le, like wenza wenzela abantu? Ngenzela abantu. Angithi abantu bafuna ama ID, bafuna into esheshayo, like ama license. Usebenzisana Nabantu base department. Yeah. Kusho ukuthi nabantu, mina kahle kahle ngaqala, nkosi yami, ubugebengu ngisemfana wesikolo. Beng emini bengumntwana wesikolo, ebusuku bengigcoka uniform yamaphoyisa, ngihamba namaphoyisa siphethe ibhamu. Serious? Serious. Ebusuku bengifaka uniform. Ukhoza wenza ubugebengu namaphoyisa? Amaphoyisa, ya. Ngixhumene namaphoyisa, bengixhumene nje nabantu abaningi, njengoba ngaqala ukuxhumana namaphoyisa, then ngazoba namachumi e-South African Defence Force, then bese kuba laba bazabalaza nabo emalokishini, bo-ANC, bo-APLA, into njengalezo. So ama-arms, ama AK47s, into zami bengiwathengisa ama AK47. Bengena eDube Hostel, ngifike ngiletha ama AK47, ngingene eNasfield Hospital, e-hostel, ngiletha ama AK47. So bengismuggle ngama arms. Wathathaphi? Ama-arms, sinabantu eMaputo, sinabantu eZimbabwe, basmuggle, abawaletha ekhantrini, siyahlangana, siyawa-dispatch. Like afika kanjani nje? Azofika bazomhlawumbe baza ngama-lift, ngama-truck, into njengalezo. Bafika nazo, bese siyacontactana ukuthi okay, bafikile, baphethe ibhamu, whatever it is. Then-ke bayasithenga thina-ke. Mina-ke mingumuntu wemali. So i-truck, kusuke kuyi-truck Kusuke elayishe mhlawumbe nje something, kwi-truck and then somewhere, bese yeah, ziyafakwa bafake nazo. ngaphandle, kufihliwe. So masifika ngapha sesiyacontact wakhe ukuthi okay, nazi ibhamu, sesifikile. Njengensangu, angithi insangu nayo ihambiswa ngama-truck, uthola ukuthi abantu bazothengisa insangu, bayilethe ngama-truck. So it was the same thing, similar ngama-arms, yeah. Ngiyaxolisa ukulokuzana ku No, no problem. Ukulokuzana la ngithinta umema manje, lokhu uyangihlupha. Okay. I think uyalahleka lapha, uzama ukusebenzisa ikhadi la mangithi nginyusa izinto. Wow, okay. Bazalwane bami, ngiyaxolisa kakhulu. Umama laphana uzama uyenza something manje, i zama uku-update la. Ish, axolisa mfundisi wami. No, hayi, ayikho inkinga, basixolele nje nababukeli emakhaya. Sixolele, bafowethu. Yeah, basixolele. Yeah, seku right manje, ngiyezwa ifoni yami lokhu ithi, I think uzama ukuthenga something lapha. Oh, okay. Yeah, sixolisa bafowethu. So bengisabuza lapha indaba ye yebham, ninabantu eni kwibhizinisi nabo ukubadayisela ibhamu? Yeah. And lezi bhamu zibuya emazweni la nje le ngaphandle koZimbabwe, koMaputo, yeah. Uyakhumbula ukuthi but by that time ke besinike besidingeka ibhamu because beku ama politician violence, so bebantu labo befanele basidefend nabo, baphatha ibhamu. So kimi beku opportunity ukuthi ngiyasebenzisa isibhamu and ibhamu ngiyasidayisa. Ngize ngangena even ku cocaine. Yeah, ngize ngangena even ku cocaine, la kuma drugs. Nayo is a dirty game, i-cocaine ama drugs, ngoba ngikhumbula one of my friend uko wabambisa ngendlu yakhe nomfazi wakhe neyimoto, and then kanti bazomnokha. So kwakhosa ukuthi kuthathiwe indlu labantu nomfazi nabantwana. Yawuzisa ukuthi is such a dirty game. Yeah, indlu nje yonke nje yathathwa, even nonkosikazi, yabona. So azange sayilandelela nge-follow up ukuthi waphela kuphi or mhlawumbe wazibulala, whatever it is. Then but ke mina bengibhizi kakhulu ngama-armed robbers, yeah. So ngithe uma ngisaplana, ngiplana the higher, bigger scores, on the 19 ke masamba bangidubula. Mangidutshula lapho ke, ngabaleka. Mangibaleka, ngibaleke until ngize ngene esigangeni. Mangifika esigangeni ngithi nayo akungcono mhlambe vele ngishone vele, ngoba vele senya give up ku life, i-life, impilo engiyiphilayo ayilunganga. Not ukuse mina ngikhule ngumfana okahle, umntwana okahle, but kwaba ne-influence nje kaSathane, ne-influence pre-pressure, maybe ama-friends and things like that. Then nga-exibona sengi-involve nami kuma-gangsterism, and then ngathi mangiphika uNkulunkulu noJesu ukuthi akekho, then ngaqala ke ngathi ngaba ne-trust esibhamu, ukuthi mangiphethe isibhamu akunamuntu ongangibamba. Ngiphethe isibhamu, mangiphethe isibhamu bengizibona ngi-untouchable, more especially mangiphethe i-AK47. Then ke then I was wild, yeah. But ke then kube kuhle ngidutshuleke, bangidubule. Yeah, mangidubule, sengidutshuleke manje, senya give up elifini, ngiyasurrender ke manje ukuthi no, ngiyasurrender. So labantu abangigijimisayo bese ngigijimiswa manje mob justice, including amaphoyisa, yabo, zwisa. So bebafuna ukuthi vele benze make sure ukuthi vele ngishonile of maybe kwenzeka anything around. But ke uNkulunkulu amuhle, yabona. uNkulunkulu wathi uSathane makenze ukuthi ngibulawe, then God took over my life. uNkulunkulu wa-intervene, uNkulunkulu wanginikeza strength ukuthi ngikhone ukubaleka, ngoba noma never mind inhliziyo idutshuliwe, but I was able ukuthi ngifleed on the scene ngenhliziyo evusa igazi, inhliziyo elimele, inhliziyo ebhamukile. Then amanye ama-bullets labo mange angena kuma left, right and then center nasenyaweni, bebengcono. But the most bullet langibulala, the bullet that kills me is the bullet that went in the heart. That's the bullet that kills me, of which every day I touch it and say, "Yeah, there's a bullet." But ke ahlala amabhumeli amabullet, aba stagnated, abambe. So uphila nama-bullets Ngiphila in your body? Ngamabullet, yeah. Manje sengiphila ngawo for 35 years. Uma ungayibheka vice versa, befanele ngabe for 35 years ungabe dala ngangcwatshwa, ungabe dala ngabe ngiphila phansi kwamathuna for 35 years. So uNkulunkulu wayenza umusa ukuthi no, it must bring me back. Remember ukuthi the time ngisesontweni ngisasindisiwe, uSathane wathi kimi lento engizibonayo amanga, konke lokhu ngibonayo akukho, uNkulunkulu akekho, uJesu akekho. So is the way by nga backslide ngakhona. Umuntu obackslide, obackslide. Ngiyacela nasemakhaya kubawonisa abantu ukuthi uma ubackslidiwe awuphili impilo emnandi, ngoba usathane isitha sihlala sinawe, and kuhell umuntu obackslidile uye otormentwa kakhulu, uye one punishment kakhulu because ubackslide uNkulunkulu. So kuhell kune tournament enkulu kabi, ubuhlungu esihogweni. Abantu ababackslidiwe bayakhala ehosogweni ngoba why ba backslide? Bajikela uJesu Kristu onguNkosi nomsindisi. So i-tournament yasesihogweni inkulu kakhulu. Leso uzoyenza ngenye episode ke le yasesihogweni noSathane, ukuthi uSathane unjani. Then ke, eish, sengilele lapha, sengilele etshanini, sengivele ngilinde ukuthi vele insimbi ishaye ukuthi no, ya, phelile ubuclever manje, ya, uyaphela nokuthemba isibhamu kwaphela. Mangicabanga ukuthi bengu-gunman, ngiyisi-gunslinger, mangithi ngiyadubula, bengidubula bengakahesitate, bengishaya impela enyameni. Because leyo sathi ukuyithinta leyo before, ngiyafisa ukuthi mhlambe ke sizame ukuboleka kwamanye ama-page esingazange ngasize siwathinte. One of the things in the journey of your life, mhlambe bafethu, uma uthi uyayiqala episode, khona i-episode elapha wawafika nje ukuthi nje sasikhuluma sisendlini, sasingekho e-studio, but khona iyazwakala kahle, uyakhona ukuzwa ukunarrate kwakhe story. So please do check it out, ilink ezoyifaka lapha ezansi, uhambe uyibuka. So ngibalekela ukuthi singaphindi into eyodwa kaningi kaningi. Yes, ngifuna ukuthi siqhubeke nokunye. Uma uthi ubungakayiboni, ngiyacela ukuthi uhambe uyi-check. Mfundisi wami, sekwenzekile konke lokho. Ngiyazi ukuthi khona la kwangimentionela khona sikhuluma efonini ukuthi ukuyasebenza somewhere, wacishe washa netruck. Ngiyafisa ukuthi usisize nakuleyo. Nakuleyo. Yes, kodwa before siye kuyona, ngifuna ukuchecka la le ye yobugebengu. Wenza ubugebengu namaphoyisa, ikhona ni share ebekade ni share okanye i-share ibiba khona phakathi kwakho namaphoyisa ekwenzeni ubugebengu? No, bebakhona ishare. Ya, bebakhona ishare ngoba uyazi mawusugebengeni, manithola imali fanele ni-divide, omunye uthola ishare yakhe, omunye uthola ishare yakhe. Although ke bengumntwana, bebanokungirobha nokungirobha kwezinye izinto. Then masibambe insango nakhona, besithola abantu basidayisela insango nama-drugs, si-collect kanjalo. Ngagcina le mali le bengisengiyikhera esikolweni. Ya, ngagcina sengiyikhera esikolweni imali engiphila ngayo of engisiphilisa ngayo. So abanye bebetshela ukuthi uyiphoyisa? Ah, ah, I-uniform uyithatha? Ah, asiyenza ngithi manje la ngihlala khona ubugebengu awubenza uhlala khona, fanele uphume ubenza kwenye indawo. Although lapho uhlala khona bangazi ukuthi uyisigebengu, but yeah, akusiko ukuthi bengumuntu obe-terrorize abantu. No, never terrorize abantu. It's just mina into bengiyibhekile bekuyimali, and futhi ngazi besazi ukuthi kuzoba ne-revolution ku-South Africa, izochange. And then ngiyakhumbula aboMandela mabaphuma ejele, bekwaba ne-chaos enkulu e-South Africa, kwaba nomsindo. That was the opportunities for thina igebengu. Makwenziwa ama-rally besibakhona, like ama-looting besiwayenza, i-robbery besiyenza, bekuba ama-opportunity. Angithi manje kubhizi kakhulu kulona, abantu bayenza noma yini abayithandayo. So ke bekuyisikhathi, bekuyi-chance nami ukuthi ngithole ama-opportunities lawo, ngithole imali. And then ke so i-uniform kahle kahle itholakala kanjani? Itholakala kumaphoyisa. Amaphoyisa, even i-uniform yemphoyisa uyaletha, ngigcoke ngifane naye, sambi senze ilona. Sometimes thothi angisiphathanga isibhamu, basiphethe ibhamu, I'm covered. So ke ngaqala ngayiphila ke impilo yesibhamu, ngaqala kanjalo, ngagcina ngaba involve ngebhamu, ngaba involve, ngaphila impilo ebuhlungu. After that ngiphila indaba yempilo yebhamu, but ngiyibonga igang ukuthi ngoba senza lento lezi, no, we never ukuthi sibe intent ukuthi singarepa amantombazana, obomama, into njengalezo. We only after money, and then besisitshela ukuthi ya, sibheke imali, whatever it is. So kuye mase ngidutshuliwe ke, mase fanele ukuthi ngife vele lapho engikhona esigangeni, bese kuba ne voice ekhuluma nami. Le voice ithi, "Michael, Michael, sukuma uvuke uhambe." Hey, yazi ngicabanga ukuthi manje angwanda ngikhuluma nobani, ngoba sesigangeni la. Mhlambe sengikhuluma namadlozi, ufuna ngikhuluma nobani? But le voice iphinde kwesi2 ithi, "Michael, Michael, sukuma uvuke uhambe." Ngalesikhathi leso la kuyawopha la enhlizweni, ngisengithathe ihembe ngifase ngayo. Sengihamba manje ngembambo, angisagqokanga even ama jacket, sengilahlile, mara inhliziyo ngiyivalile, angithi iya iya bleeda, ya, iphuma, ikhipha igazi. Ithi le voice masho kwesithathu, kwesi3, ithi, "Michael, Michael, sukuma uvuke uhambe." Hayi man, bese ngithi, "No man, usho ukuthi manje sengikhuluma noJesu, uNkulunkulu lo khuluma nami manje. Usho ukuthi manje le demon lo sathane libalekile la, ngishiya, ngoba silazi siqedile ngami." Yazi usathane unjani? Unje, uyayuzana njenge orange, yabona i-orange mal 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 mane mane juice liyarola, but once usecond sakhile i juice alisaroli. So same applies nami. Wathi masacedile ngami usathane, azi ukuthi no, nanje namje i-life yami is finished, I'm dead, there's no ways. And futhi ngadutshuleka kuma organs lawa are very critical, more especially inhliziyo namaphaphu, ama kidneys, and then ama bullet alojile la kuma ribs, yeah, and then namanye la efubeni, kanjalo njalo, nasenyaweni. So bese ngiya, mangisukuma ngithola amanzi esigangeni. Mangithi kunempompi esigangeni, awu, ngiye empompini, ngiphuzela amanzi. And abantu bathi mawulimele, uneyingozi, akufanelanga uphuze amanzi, mawuphuza amanzi uyoshona. But ke I know, yeah, into abayeshoyo abantu ukuthi mawuphuza amanzi akufanele, bengafanele ngiphuze amanzi, but ngawaphuza amanzi. Hayi, bese ngiyahamba ke, nkosi yami, ngihambe ke esigangeni, ngihambe. Mangihamba esigangeni ngifuna uncedo manje, ukuthi abantu bangincede. Abantu babahlangana nami, ngihlangana nabantu, abantu babaleka. Abantu mangihlangana nabantu, ngicela uncedo, abantu babaleka, madoda ayabaleka, akunamuntu onganginceda. So bengekho aware by that time ukuthi uJesu unami, kunengilosi ihamba phambi kwami, mabangibona babona ingilosi bese bayabaleka. Ngihambe ngize ngiyofika ku-Angie. U-Angie khona usisi bengithanda naye, bekusisi nje unemali, onama construction. So ngihambe ngize ngifika ku-Angie, ngifika ama-Angie, ngimemeza u-Angie, and kule street saka-Angie ayikuthi nakhulu ka-Angie, nginamasoja amayi-3 estradini, kuma opposite, nginamasoja ayi-3 lapho, but ingayi kumasoja, ngiku-Angie. U-Angie athi mangithola athi, "Michael, bheka, Michael, bheka, ulimele. Michael, bowenzani?" Uthi angazi, ngiphatha ibhamu, uyangazi ngiyi-gangster. Athi, "Michael, benikuphi? Benenzani? Bamba inkunzi, Michael, benenzani, Michael? Hayi Michael, manje bakuduba inhliziyo." Hayi, angithatha, angivale ngengubo, angifake endlini. Athi, "Michael, into esoyenza kanjani le? Ngoba nje le nto akufanele bayithole la kwakhe." So i-solution, afonele amaphoyisa. Makuza amaphoyisa, kuza nama-paramedics, kuza konke nje kulona. Hayi, angithathe ke u-Angie, ayongibeka ekhoneni, likhoneni likagogo, ugogo la ngikhulela khona, ugogo la bashona khona. Hayi kwami lapha engishade khona, ngihlala nosisila khona kwami, kagogo. Kagogo abantu babone sokunamaphoyisa, babone ama-ambulance, bezwe ukuthi no, uMichael bamdubulile. And then inhliziyo ngalesikhathi leso ivulekile, ikhala njengekati, ithi wow wow, ayinamanzi, ayinagazi, ithi wow njengekati. Hayibo. Ikhale, uyayizwa noma ukude ekudistancini ukuthi no, kunento ekhala njengekati, mara uma ufika ufika phambi kwayo, uthola ukuthi no, inhliziyo. Ayi, athi amaphoyisa mawafika, athi, "No man, le ndoda le bayidubule mos inhliziyo, there's no way ukuthi ngaphila. Ungabe ngcono amanye amanceba, but inhliziyo angeke azaphile." Amaphoyisa so bangideclare dead on the scene. Nabo bayabona ukuthi no, I won't make it. It's impossible ukuthi umuntu angonje usisimini sami angaphila. Right ke, afike nama paramedics. So amaphoyisa ayenza ama arrangement manje ngemochari, ukuthi manje fanele imochari izongithatha. By then ama news ayaspreada ukuthi uMichael bamdubulile, uMichael udutshuliwe, uyolele lapho, uhlezi laphana. Ngisahlezi ngalesikhathi leso, ngisanamandla, inhliziyo isalibele ishayile, isalibele iyalona, isahamba inhliziyo is still alive. Yabona, after mina ngadutshulwa ngabo 7 and usizo ngalithola ngabo ma 9 10, ungena kwami isibhedlela ngabo 11. So ama paramedics mawafika, wafika behamba, bambamba ayi3 ku ambulance, usiso oyi1 namadoda ayi2, udriver nalama assistants akhe. So meanwhile amaphoyisa alinde ukuthi manje ngizovalwa ngizingubo, bazongivala manje kulona kwi-bag le edumbu. Then i-paramedics athi, "No man, masimthathe man, makashonile ushonile, ushonile endleleni, ayikho into singayenza." Yabona, hayi, balethe stretch vele, basabhizi ngama-oxygen, babhizi bangizama babuyisa umphefumulo, bangifake ku ambulance. Mangena ku ambulance, hayi, ihambe ke ambulance. Angithi manje baphuthuma le ukuthi ngingafeli mhlawumbe endleleni, but anyway ayikho, ayinathembo. This thing into useless, ikufana nento useless enganalona ukuthi ungayenza, but ukuthi uNkulunkulu bekathanda ukuthi kufezeke lokho kufezekayo. Bangithathe kulibe kunjalo, kulibe ku-useless, because mawubheka umuntu olimele inhliziyo u-useless, umuntu o-critical angeke angekho into ongumncedayo ngayo. And by then bengakabi nabo-doctor abakhona ukwenza ama-heart translates, whatever it is, abo Chris Barnard. So i-technology bengakabi as it is today. Hayi, mangifika e-ambulensini, sibamba nami sesibhedlela eBaragwanath, sebangifaka amanye amalona abathi ama-breathalyzer. Balibe bayangilona, bali bakhuluma nami, bangibuza ukuthi igama lakho ubani. Ngisho ngithi uMichael. Eish, basho bathi, "Michael, ungashoni, ungashoni, hlala nathi." Yabona, bangibuyisa, kusho ukuthi yonke into enzakalayo ngiyayibona and yonke into enzakalayo ngiyayizwa. Right, masifika esibhedlela eBaragwanath, namhlanje babiza ukuthi Chris Hani. Yeah, kwi-Baragwanath by then. Ngingene, bangifika ku-casualty. Hayi, vele bebazi ukuthi kunomuntu vele. That time ke abantu bebaningi, abantu bebadutshulwa, abantu bebafa, bengama-political violence, abantu bebabulawa left and right emalokishini, behlala kunezimpi, behlala kuhlaselwa, kuhlasela lamabhunu ahlasela abantu. So bekuyimpilo nje engekho mnandi, kusho ukuthi. Kodwa ke mina ke it was no problem, because mina even though I walked through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Yeah, ngoba vele ngiphila ngesibhamu. Manje naku sengidutshule ngesibhamu, isibhamu lesi engathi mangiphika uNkulunkulu ngathatha isibhamu, kwaba uNkulunkulu wami isibhamu, kwaba i-trust yami isibhamu, but bangidubula ngisiphethe lesibhamu leso bengisi-trusta. Yosisi. Khona nale mfundisi le bengiyisho ekuqaleni, le bengibuza ekuqaleni, le eye yocishusha ne-truck, what happened? Ya, ngizoza kuleyo. Ya, ngizoza thi isilo le kancane le, lena yokufa ngibambe. So kuthe midnight ngiseBaragwanath ngashona. Mangishona, ngishona kanjani? Ngishona ku ICU. Ku ICU ngibona ini? Ilanga, yabona, like ilanga, like imoto ekhanyisayo. Mangifika kule lo le light leyo, ngithole ukuthi no, uJesu ume atmosphere uli ungilindile, uvula izandla. So bafika ngibonise ke ezandleni zakhe abantu, ama saints, nasezandleni naku right naku left, ngibabone kunabantu abagqoke ingubo ezimhlophe esifana zikaJesu. Bese ke sithathwa amafu siyongena ezulwini. Azange ngangena nge-gate mina, ngangena ngandlula kubo Enoch, ngandlula kubo Michael, ama angels, amagate akhona lawo egolide awasivuleka, ngangena automatically ngihamba noNkulunkulu uJesu Kristu lo ngamphika nga-backslide, ngathi akekho, akaphiki. So manje sengiyambona face to face leyo uNkulunkulu engimbona engamphika face to face. Ngithi ku John 1:18 athi, "There's no man that can see God and be alive." Akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphinde aphile, kodwa uNkulunkulu uyazenza izinto zakhe. Right ke, hayi, kuye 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 ngisezulwini lapho, ku first heaven, second heaven, third heaven, until ku seven heaven. Mara ku throne, ku throne ku distance ezulwini, indawo yokuworshipwa, yaworshipwa ezulwini. Ezulwini indawo engcwele, is very peaceful and kunamagumbu, the mansion. Makathi ugo uJesu, "I'm going to prepare you a mansion. In my Father's house there are many mansions." Akhona the paradise. So ke hayi, ngibone kuyadumiswa, kuyalona, angibonisa izinto like ama-abortion, kundawo zama-abortion, abantu abayenza ama-abortion, kunendawo la kukhala khona imiphefumulo eyabulala abantu emhlabeni, ikhona le ndawo leyo. Ngibacebise nabantu ababulala abantu ukuthi mabayeke ukuyekela ukubulala abantu. Umuntu kaNkuluNkulu, abantu ababulawa, umuntu akabulawa, umuntu akabulawa, ngoba nobulala omunye umuntu nawe usazoshona. Mawushona, the day ushona is a judgment day, iyaqala i-judgment day. Babayeke ukubulala abantu. So ke sengihambile ezulwini, uNkulunkulu angibusi ezulwini. uNkulunkulu athi mina ngingagcoki impahla sezulwini, impahla ezingcwele, ngoba bengasindiswanga, nga-backslide. So fanele ngisindiswe, ngisindiswe khona. Mina ngasindiswa ezulwini in the presence of God, this glorious, ngasindiswa, bese ngithunyelwa emhlabeni ukuthi ngizofakaza iBhayibheli, ivangeli, ngifakaze ukuthi ngingashona, ngafa, ngavuka before umngcwabo wami, ngavuka mina. You got born again in heaven. Ipheneven angithi manje ngi-presence of God. I have to surrender everything kuye ezulwini. Mangibuya la, ngibuya nomchelo sezulwini, ngibuya ngingcwele. So sengisurrendile, ngasurrender konke. I surrender all to Jesus. Then before bazongcwaba, sebazongcwaba ngoba isebenziwa ama-arrangement, ubaba besakhona, umama besakhona, ngiyongcwatsha maybe the following week. It was going to be my funeral. Ngivuke, mangivuka ke emochari, azange beze bangiqedelele emochari. Baba nomhawu bangikhipha. Mabangikhipha, bangithatha bangibusela manje ku-ordinary ward. Kwafika ama-journalist azongi-interviewer and then kwafika namaphoyisa azongifuna, i-murder and robbery squad eBrixton. Kakhulu bafuna ibhamu, bafuna ukwazi ukuthi kwenzakala and then involve ngi-involve kulama lona kulama political violence. Nami ngikhona kulama political violence and bathi maba find out, mabathola, bathola ukuthi no, I'm a member ye-ANC, yabona. So ngathi mase sengidischarge esibhedlela, ngaphuma ngaya endlini, ngaboshwa ngelanga lelo. Ya, ngaboshwa. Abantu baphumile, bame emagedini, babizana, "Isanzobona, isanzobona, nangu Michael, nangu Michael, uyaphila uMichael, awuvukile uMichael, uyaphila." Ngaboshwa, ngisaboshwe njalo. Uboshelwa ukuthini? Ma into engiboshwa manje, ngiboshela kini ikhali nama robbers, into ezenziwa bafuna ukwazi nalama political Ngoba violence. uvusa lamacala Yeah. wakudala. Lama political violence, ukuthi abangazi ukuthi ngenzani, but sebane information ethize ngami, yabona, ukuthi manje sengiyalinka nami kwezinye izinto. But ke there is no proof kangako and bangithola bezwile ukuthi no, ngishonile. And automatically sebezwa futhi, hey, hayi, lo muntu sekaphila, yabona, ukuthi into njengoba usho ukuthi into useless. Bengeke ngazenza kanjani. Hayi ke, bangifika ngidetain, bangidetain for 48 hours. 48 hours ngihambe futhi esibhedlela, ejele. Ejele it was on Saturday, it was a Saturday ejele. Mangisejele ngiyadetainwa, but ejele ish, there's something that I used to love to do ngoba ngabona uNkulunkulu, uNkulunkulu ophilayo, uJesu Kristo, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya oNgcwele, uNkulunkulu oyi-one, akanamehluko. UNkulunkulu uJesu Kristu nama evidence. Mina wathi makangithumela emhlabeni ukuthi ngibuye, wangithumela ngo-1 Timothy 11 ukuthi he has trusted me ivangeli ukuthi ngihambe ngiyolipreacha ebantwini, ngishumayela ivangeli. Today I'm preaching the gospel. I'm not ashamed of preaching the gospel because it's God's power unto salvation. So ke hayi, mangibuya bathi ngibalekile ejele, ngijumpile. Ifamily yami beyingisaba nami ngoba beyazi ukuthi lami ngikhona noma yini ingayenzeka. Abotsotsi bangasidubula, amaphoyisa angasidubula and la bengihamba khona bengihamba ngisiphethe mina isibhamu, bengiphila ngaso isibhamu. But since ngavuka ngafa, isibhamu azange saphinde ngasiphatha empilweni yami, azange aphinde ngasiphatha. Ngabuyela kunkosikazi, ngamthola, wathuka, bathuka naye. UNkulunkulu wayenza i-way ukuthi kuze somebody on that Sunday endlini, wathumela umntana ka Pastor Colbert uDino nomnkosikazi yakhe. Nami uNkulunkulu wangibonisa uDino ku vision, but ingamazi naye. uNkulunkulu abonise yena mina ku vision. Safika senza i prayer ukuthi manje senza i confirmation. Sakusenza i-confirmation, wathi maqeda wangipha iBhayibheli. Then from there iBhayibheli it becomes now my arms. Ukhumbule ukuthi uthabang the time la ngibackslide, iBhayibheli ngalishisa, ngalishisa iBhayibheli, ngathi into yabelungu, amanga, ngathi nalizulu alikho. So nangu lo Sathane ubalekile ke manje, ungishiye sengisindiswe manje, sengisindiswe kuphi? Ezulwini, face to face. I can tell any person ukuthi mina uJesu uNkulunkulu ngimazi face to face, hayi ukuthi ngezwe bathi. Ngathi makhathi ngifile, ngaya ezulwini, ngambona uNkulunkulu chobo lwakhe, ngamitha naye in the atmosphere. uNkulunkulu uzumbona ukuthi most gracious, unomusa, he never judge me, but washo wathi uMichael wa backslide emhlabeni, akasindiswanga, fanele abuyele emhlabeni ayoshumayela ivangeli le ngithumele lona ukuthi ayoshumayela. Timothy, First Timothy 6:20 nakhona uyasho ukuthi go preach the gospel, ngihambe ngiyolifakaza. Even ku Acts, yabona, ku Acts uyasho ukuthi ku Acts, go tell those people that those who hear, they must hear, those see must see, they don't see, they must perceive. So abantu bayezwa, but abantu abezwa, abantu bayabona, abantu ababoni. Njengamanje ngikhuluma, so abantu abaningi abamamele, they don't take this as ukuthi iqiniso. They tell it as a lie ukuthi hayi, it's impossible, because it is impossible. Angeke uze uphile ungananhliziyo, it's impossible, yeah. But because of the grace of God, uNkulunkulu wenza, there's nothing impossible ngoNkulunkulu. Asho kuSarah, what is anything too hard for God to do? Yeah, wathi uNkulunkulu kuSarah, "Sarah, you did laugh." USarah waphika. There's nothing too hard, nothing is impossible with God. There's nothing impossible, all things are possible if you believe, yabo. But ke ngisejele, ejele, the thing bengiyithanda ejele kakhulu, it was to praise God and worship God. Bengihlabalela kakhulu. Why bokwenza lokho ejele? Kusho ukuthi ngabona umuntu ongabuki, ongabona. Ejele? No, ezulwini mangizulwini. Ngithi ngaboshwa masezulwini, kanti nasejele ngazohamba nasejele ngayizulwini. Oh, usejele futhi? Yeah, uphinde nesejele. waya Ngahamba ezulwini. Futhi, yeah. Usejele. Ezulwini bengithanda ukucula ingoma ithi, "The Lord is my strength and song. The Lord is my strength and song, and he has become, and he has become, and he has becomes my salvation." Yeah, being praised, yeah. Ngabuyela to the glory of God, kanti ungibekile lana umqhelo sezulwini. Eish. Yeah, lo abantu babangibona babaleka, kanti lo mqhelo uyimqhelo ongigayidayo, ongibonisa izinto, ama revelations, ongibonisa ama visions, is like i Holy Spirit. Yeah ke, so ngithi kancane nje ukuphuma lapho. Buthama, ngidrive ama truck, ngishala ama truck. Kune truck, kune company engishala kuyo eBosberg, ngaphandle kwama truck asekhaya. Ubhuti wami unama truck, uVictor, Victor Scott, ediesel. So mangishayela ama truck gospel, usisi kankosikazi, u-auntie kankosikazi wami uyashona. Sine journey ukuthi fanele sihambe siyo attend i funeral eKimberley. Mara uyandlula eKimberley, kunendawo abayibiza ukuthi Douglas. Sizwe Douglas, so ngithi, "Nkosikazi, wena phakisha nje impahla zakho, whatever it is." Sihamba nosisi wakhe, usisi wakhe, usisi kankosikazi, unkosikazi wami uAnna, usisi wakhe uMeki, uMeki. So baye benza, baya prepare ke. Ngithi mina mangizonishayisa, ngizobuya singene emotweni, sibe sihamba siya eDouglas. The following day siya kwi-funeral, u-auntie wabo ushona, ushonile, right? Ngihambe nge-truck. I-truck befanele ukuthi ngideliver on the Thursday. Mafanele ngideliver on the Thursday, ngilayishe la e-Centurion ama-scaffolds aya eKrugersdorp. eKrugersdorp lapho engiya khona, ngiya ku indawo aba benzani, land reform, kusho ukuthi manje ba baya exploder. Kunama explode, bayadubula, baqhumisa ichuma ichumamiso. Then mangi approach, angiba approach, bangifonele ukuthi, "Michael, sicela ukuthi ungangeni esayithini. Esayithini mawungena sibhizi ngamabhomu." Yabo, bayangifoma, bayangifoma mina ukuthi ngangeni esayithini, but mangibamba ifoni, ngikhuluma ngefoni, ifoni iyahashaza, hosho hosho, khuluma nje ezinye ilwane efonini. Awuzwa kahle. Hayi, kuzwakali next, khuluma ilwane engazazi ukuthi yini, amadimoni abhizi la efonini. Nabo abangizwa nami angibezwa. Mina ngingene ngetruck, mangena ngingena ku-suicidal manje, ngingena ngetruck, but bengasilink, bekuyi i-12 meter ye-international. Ngingene ngetruck, ngingene, kube amazing. Mina i-miracles dala zenzeka. I-miracle engayibona yokuqala ukuthi ngashona ngavuka. Naku kwenzeka ama-miracles, ama-miracles ngiphila nje kuwo ama-miracles. Ngena nge-truck ke manje phezu kwama-explosive. Ama-explosive fanele achume, angachuma ama-explosive. Bakhala abantu, but this is suicidal, oh, this is suicidal, this is suicidal. Hey, this man ufunani la nge-truck? Ngiwanathelile amabhomu, ama-explosive, but the amazing thing, azange explode. Ha. That was a miracle. Wadlula. Ngandlula, ngimile phambi kwawo manje, phezu kwawo. Ayachuma ma kwezinye indawo ayachuma, mara la ngime kuyo awachumi. Bayamangala. Ngathi mangiza Monday emsebenzini, kweza bonke abantu bazobona ukuthi, hey, nawumhlolo uMichael, sifuna ukumbona kahle lo muntu lona, kanjani ama-explosives angachumi. Secondly ke, ngihamba nge-truck kabhuti wami, ngilashe ipetrol. Yazi leyo, baba Scott, leyo i-truck yesibili. Siyibekele i-episode elandelayo. Episode elandelayo. Ngenxa yesikhathi sethu. Yeah. Yes. Ngicela bafowethu lapho, ngiyaxolisa, due to time le, ngicela ukuthi siyibekele the next episode. Episode. Because isikhathi sethu vele sesilimele. So nje bafowethu, stay tuned, ningayikhohlwa yokusubscribe, yokushare, kanjalo futhi nokuthi nibe ngama members. Baba Scott, sicela ukuthi sikubambe la for today ngenxa yesikhathi sethu. So siyabonga kakhulu ukuthi ufike uzoshare nathi the story of your journey. Sizobuya futhi. No, sizobuya kakhulu, fanele siwenze ngoba we are giving that to God, to the glory. Ufakazi bami akusufakazi wami, ufakazi waNkulunkulu angithumela ngawo ezulwini ukuthi ngizofakaza emhlabeni. That's why I can do it so boldly, because ngingashona vele kweqiniso, ngaphinde ngavuka kweqiniso. So there are many miracles, ziningi izinto abazozizwa engazibona, engandlula kuzo, ya, ema-truckini, kuma-hijack, ziningi nje, nokufa, ya, into njengale. So sizabuya. So bengithanda ke ukuthi abantu emakhaya laba ababuyile abezwa lo bufakazi, ngithi abantu mabarepent, abantu mabasindiswe. Ngizobuya futhi, Nkosi yami, ngizoshumayela ke manje nge-rapture, because ngidlule entweni eziningi uNkulunkulu angibonisa nama vision. So isikhathi esincane, the coming of the Lord is at hand. Yeah, nje kancane ke sisesevala, masingena ku Mark 8 6 and 7, it "What shall a man profit if he gain the whole world and lose his soul? What shall he exchange for his soul?" What shall a man profit if he gain the whole world and lose his soul and lose his life? What shall he exchange for his life? Masizeni kuNkulunkulu, uJesu umsindisi. Uyasho kuJohn 14:6 athi, "I am the way, the truth, the life. No man comes to the Father beside me." Ngicela abantu basemakhaya babusisekele, balithathe mani izwi likaNkulunkulu. Singayithathi le salvation eChristian yethu, siyithathe very easy man. Masithathe deep, sithathe bibe rooted, sibe broad kuNkulunkulu. Masibonge. Baba Scott, asibonge. Kuba ufike early, besizoyilukuzana, manje ufike late. Eish. But ke Asizongixolela. Asibonge. Bafowethu lapha emakhaya, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, anigcine. Silandela lapho kuma social media platforms wethu, Thabani ST Dlamini. And if you wanna come to the show, 0788 417 844. Sibona kwi episode elandelayo. God bless you. Baba Scott, siyabonga. Shalom. Ah. Shalom.